Zane bogogo nomkhulu igama Vusi Mabunda umhlaba Mabunda umuhla kaqala umuntu obheka bonke abamcalayo. Just a quick one. Ngiyazi ukuthi uhleli lapha ekhaya. Bake bakutshela ukuthi unesithunywa, bake bakutshela ukuthi unesiphiwo. Kodwa awazi leso siphiwo sakho leso sisho ukuthini na? Noma mhlambe ubani lona okupha leso siphiwo leso siphiwo leso. Mhlambe abanye bakutshela ukuthi unesiphiwo sokusebenza ngabantu. Kodwa awazi ukuthi sivela ngakuphi leso siphiwo. Awazi nokuthi isiphiwo sokusebenza ngabantu kanjani. Mhlambe samathambo, mhlambe sesithunywa sokuthandaza sokuba umthandazeli. Namhlanje ngifuna ukukutshela. Yabona mangabe ufuna ukwazi ngempela ukuthi uphetheni bakuphathiseni abantu abadala. Thatha ibane ezi7. I-red, yellow, green, white, blue, orange. Angazi ngikhohlwe ini kodwa awu7 wona. Amakhandlela. Thatha amakhandlela awu7. Uhambe uye ehlane. Ehlane kusentabeni, ungaya entabeni, ungaya esiganyeni, ungaya emfuleni. Uhambe bese ufika uyakhuleka amalanga awu7. Njalo every day namhlanje nakusasa amalanga abe u7. Uma uyokhuleka uyaphahla ukhuluma nedalo zakini ukhuluma nabantu abakuphethe zonke lezi ezikhona idalwa zakho bazokuphendula kodwa into abazokuphendula ngayo ngeke uzwe ngevoice evelayo mhlambe usakhuleka bazofika emaphupheni wakho kodwa bese uma ongazama nokuthi phezulu kokuthi ukhuleke kayi7 ehlane bese uvuke njalo ngo3 ekseni for 7 days ngo3 ekseni for 7 days ekubeni kube ngapha uyahamba uya ehlane sibona ukuthi ngeke uphenduleke na uzophenduleka kukhona ozovela athi mina nginguzibani wakazibani ngikuphathisa umsebenzi onje noma wena ungacala wena bese wena uyacala ubona izimpawu zokuthi umsebenzi wakho abakuphathise wona noma isiphiwo sakho akuphathise sona isiphiwo esinjani so lento le engitshela yona ukuthi uyenze for 7 days into yokuthi uma uqakekile empilweni yakho ungazi ukuthi uyothatha ini uhlanganise nani ubeke ini kwenzakalani ungakwazi ukuthi uphenduleke amakhandlela awu7 uhamba uyehlane for 7 days uzokwazi ukuthi uphenduleke uma ungazi ukuthi isiphi isiphiwo noma umsebenzi abadala bakini abakuphathise wona uzobuya ungitshela kulula nje for 7 days makhandlela awu7 uhambe nje wena uye entabeni ehlane noma mhlambe esigangeni then bese ubuye kayi7 ngo3 ekseni kayi7 ngo3 ekseni ukhuleke uphahle for 7 days uzobuya uphenduleke thokozani bogogo nomkhulu ngicela bese uyasubscribe ulike le video ucommente bese uyayishare ne family mhlambe nabangani bakho thokozani.